inyawo bengiziva vele so diabetic food yayivinjani ngihamba ne-food clinic ayingisizi ngahlala so ngibe ngishintshana necathulo nama-slippers kanti le neuropathy yenzwa yile diabetes but masensi ngiphuza le ngifana mina le mapilisi angukuthi mina I'm damaged, I don't want to die. That's why ngithi into yenzeka I can't believe I'm really damaged mina. Siyabonga ukuthi usuyaphola. No, siyabonga. Sifuna vele ukuthi sizokubona njengoba besikhulumile efonini ungichazela ukuthi inkinga yakho yamehlo ikuhlupha kangakanani kuyenzakalani ngamehlo? No, mina ngidiabetic and ngine high blood. Okay. Manje ngihamba le clinic yethu uyayibona. Ya ngihamba eclinic yethu ngaqala ukuhamba eJdumane, eJdumane bangithumela eBBH. Okay, Jefferson Boxback. Yeah, Boxback. Yeah. eBBH ke ngibele ngihamba ilokhuzana. Ngoba bangithumele ngapha ngoba mina izinto zami ngiyazinothisa. Okay. Yeah, njoba ngizophuza ama-annual lama sweet. Yeah. Ningi kusengiphuzile. That's why ngikwazi ukuthi ngikhona ukudifferentiate ukuthi yini kahle kahle engincedile. Okay. Yeah, then mabangisusa ngapha I was totally blind. Okay. Ngapha bangisa eBBH ukuthi kuno doctor ovela eJoburg Jail eMaxeke. Sekangapha lo doctor usebenzela ngapha ugude mehlweni. Okay. Ngase ngibatshela ukuthi mina bengihlaba injection bengihlaba i-ultra pain. Bangipha namapilisi. Then kwithi bashintsha. I think this thing bayishintsha in 10 years. Kuthe lapho after kulo 10 years lo manje ukushintsha ngiyabona man i-eyesight yami iba blurry. More especially lihlo laka left. Bese mina ngiyareporta. Mina ngiyamreportela udoctor ngithi doctor bona nangishintshela lamapilisi ubani wathi ngifaka amapilisi ngoba ngihlaba i-injection. And injection kudala before ngisala eJdumane ngayiqala eBBH. La nifike ngiyangishintsha. Athi doctor enzani ngithi mina man isengenzela into different amehla maba blurry manje. Okay. Athi doctor no kungcono singibuyisele back to eBBH. Okay. Angisho ngibe ngiyaphuza nalezi zinto sengiphuze sapuma 2000 nemali ezakhona ke le bayisuse eCape Town aza straight for amehla. It never helps me. I don't want to lie mfana wami. So mangifike eBBH lo doctor wangichecka. Lo doctor wathi no lamapilisi enje eshukela angidamage eback yamehlo. Okay. Yeah, so it's already damaged. So lapha lo machine abafuna ukuthi bawusebenzise la eBBH awu. uDr Khanyerez wangenzela incwadi intombazana yami yangithatha eCharlotte Maxeke. Okay. eCharlotte Maxeke mangifika ke bangiphi appointment futhi nabo safika kulo machine surround this. Ngiya eCharlotte Maxeke sengiphuza ibox les2 le lamapilisi oshukela manje ngiyanothisa ngoba ngisho nginama-drop amehlo ama-drop ama-eye drops amehlo angisawafaka ngisho yakhomparisha manje bona lelihlo leli ngibona kakhulu ngalimali leli langa angibona ngalo ngiyabona ngithi hayi mani nakusengiyabona ukusuka la ukuya la akasangibambi ngoba angisaphumi kakhulu ngiphuma manje ku-treatment ngoba angiboni. Yeah, udoctor ke njengoba ngithumelele ngiphuza lamapilisi la ngoba ushukela wami was uncontrolled. Kuthe ngitshela ngamapilisi ngayekela mina yonke i-treatment yoshukela. Ngabatshela esibedlela ngathi nale injection enginike zona akusho ukuthi ke manyife ngoba kusho ukuthi sengihlulekile. Doctor ngambonisa udoctor athi nginamapilisi wathi what's this ngathi nginamapilisi lawa lama sweet lawa advertiser ngambonisa wena ukhuluma ngathi lamapilisi yiwo la eyenza ukuthi ngibone. Wathi ke doctor you notice your treatment ngithi anya notice ziningi engiziphuzile zama supplements ezingangisizanga and there was layer 2.34 yaza nje kuthiwa nje within 3 weeks everything. So ngabona ukuthi naye beyisiza kodwa I feel
angifiki la asisiza mhlambe to a certain stage. Yeah. So leli show ukuthi ngidamejekile nami sengilahla ithemba. Kanti nayi NRM ngizoyiphuza ngibele ngokufonela yakhumbula. Yes, yes. Ngithi uthi kimi ya bangithumela ugogo athi ngale ngase ngimthethise ugogo. Ngithi mina ngiyagula ngifuna lama bethu ugogo ngo4 babe sebafikile bawalana. Then ngawuphuza ke ngayiphuza le amehlo idiabetes ngayivya ucontrol ushukela more than injection namapilisi. I don't want to lie. Lento bengiziva ngiphuza amapilisi you ngumuntu namhlanje. Kusho ukuthi manje usuka ngendlela bosongijwayele kabi ngakhona siyangichekeza nje. Inyawo bengiziva vele za diabetic futhi yayivinjani ngihamba ne food clinic ayingisizi ngahlala. So ngibe ngishintshana necathulo nama slippers. Kanti le neuropathy yenzwa yile diabetes. But masensi ngiphuza le zaluma imilenze la ngafonela wena ngathola usisi Maswidi. Ngase sisi Maswidi la ziyaluma manje lenyawo nje wathi ma ungaziscratch ziyenza so kusho ukuthi imithambo lento iphuzayo kusho ukuthi seyahamba la emithanjeni. Ngasi mina ngabona ngcono kakhulu sengiyalala ende ngiyabona ngiyabona. So udoctor ungibhukhele ibe kufanele bangenze last week ilontuzana laser. Mangifika ku laser la udoctor uzongifaka ku laser nalento ebhalwe la nalento ayibona ayisafani. Lo doctor uthi ke tell me bokule sikubhalele phela incwadi nawo phela amaphepha ukuthi ngizongena laser vele ngiyabuyela kuye nge22 but bafuna ukubona ukwenzakala. Bayenza sure. And I must be serious ukuthi ngathi uzohamba ufuna ukubona nawo lo doctor. Yes. Ngathi mina no njengathi ngiphuza lamapilisi lawo amaswiti ulo mfana lo ngokubonise. Ngathi doctor no let's wait asingayithathini fast. Okufanele Friday bangifake ku laser. Babathoda ukungithi lapha emshinto doctor no. Let's wait bangifake kulo ngapha bangifaka ukhona lo bakuroundisa kuwilihle la roundisa ilihlo libe lubheke so ungahlatshonga. Ngamemeza. Wangiroundisa doctor no ngifuna ukubona. Udoctor lento ayibone last. Akasayibona. Nala ayibone last week. Akufani. Akasayiboni manje uthi doctor this is magic. No. Let's see ukuthi kwenzakalani. There's no into iphuzwa air straight emehlweni ngithi kusho ukuthi dam le mapsuit engwadlala. Alungisa ngaphakathi. Clean le damage ehlula lama eye what ngikho. Angisawafaki ikhona lengibiza ukuthi number 4 ngoba yona ibabi lamanye ngathi ama dishwasher so angisawafaka ntonanta njengoba ungena ngicela ukufaka number 4 ngibuza ukuthi ayifaka number 4 angisho number 4 ngathi uhambelana nalamapilisi wenu ngoba akangenzi mangimfakile ngibe blurry nya ngimfakela nje ukuthi I feel dryness kancane just ukuthi umanzisa amehlo njengoba ke ngiwaphuza then naseni etela na ugogo wangi etela nale 11 17 STP 1515 wangi etela ugogo ke ngase sengiyaphuza ke ngaqala manje ngathi inyawo zami ngiyazifila kule khombo le ngiyaqala ukuzifila inyawo zami nangizilalisi ngaphandle ukuthi ngisingasifaka ingubeni hayi ngiyaqala manje sengiyazifila yazi lenyawo ngiyasifila sengithe inkosami sengizoya kamnandi ebank ngiyi1 ngibone emehlweni lento cash we have to explain ukuthi yayithola ukuthi so nala endlini bayamangala ukuthi manje lamapilisi lawo ngathaza kahle yabona manje inkinga ukuthi ngithengela umfana wami manje ngithengela lo mfana wami lamapilisi lawo ngumtshela uthi kimi no I'll try to get imali ukuthi ujoin ngithengele wena ukuthi uphuze because le yakhe indlela isasekude but mina I don't want to lie ngibona nemoto la nipake khona leli sase blurry kancane kodwa la ngibona nemoto I was totally blind ngisho ngiyatshela mina ngithanda imali ngiyayazi mangibona la etafuleni ngiyayihawukela ngoba angikwazi kuyibala uyayithola ukuthi njani mina sengikwazi ubamba nefone so ngibona ukuthi uMaswidi lo ngifonela uyayithola ukuthi njani injalo lamapilisi kosamba ntolo bami ningawayeki we know all these things esikhala ngazo sithi niyasinceda yibusiso into nabantu abadala nokubonga nokuthokoza yibusiso kini nasempilweni yes mama
Yes. kakhulu and usaya kude with this thing. Yeah. With my life only. I feel like yebo siyabona ama testimony and stuff wabantu, but ngifeel ukuthi this is not enough. Because mina lento le yeah sengibulale nenona yendlebe. Okay. You know besengithola nama spray akhikha la bathi ile infection. Yes. Yenze nendle phela mina ngazi lokuthi hambelana konke nala bangipha lo ma sprays, but indlebe yami seyezwa bengasezwa and endlebeni ngiya nge22 fanele nabo bayo check ukuthi seyezwa lendlebe siyaqala yezwa lendlebe ngiyezwa noma sikhuluma nje siyezwa noma ngikhulumela phansi ngizokuzwa kusho ukuthi yiyo lamapilisi oshukela baso damage yonke into sele NR yiyo le ngicleaner konke. Ngiyabonga kakhulu nami ngibonga uNkulunkulu ngisakhona ukuthi ngiwathenge la ngikhona ukuthi ngiwathenge. Hayi siyabonga khona isokunika wona sikuphathele wona njengoba uthi unenkinga yamehlo. I-cataract ayasiza kakhulu emehlweni. Ngoba kusidala uthenga ama NRN it's fine bese sokunikeza namanye asiza nje circulation nje ukuthi igazi lihambe kahle emzimbeni. Kodwa yabo doctor laba abafuna ukusibona sifana ungasifonela. Yeah, doctor was surprised futhi lo uye lo ngcondo wamehlo lapho ngisusa ukuthi ngikuye Charlotte Macek. But now I want to see this guy. This is a magic. What I've seen ngathi yahlanya manje ubhala okunye ngiyabuyela futhi. Uthi akasangenzangi laser. Esho fanele alishise ngibheki phela bakuhlamba nje kushini mabakushisa. Bakushisa libe lubhekile bakufaka so wathi bheka mina alishise. Ashise le yanto esemuva lapha. Abantu babaphuma lapha baphuma bobelungu lapha baphuma yabo but mina uthangezwa wathi no stop ngathi khona into wrong la. Iyiphi treatment ongangithi angisaphuzi nisi treatment ngaba nawe esikhwameni sami namapilisi engwapha ama supplement engiwaphuzayo which is angisize kakhulu and I won't forget bantwana bami. I won't forget as long I live. I won't forget. Yebo ngimdala kodwa ngidalanga ukuthi kangaka sebangangibamba ngodondolo. Yakusengi problem nala endlini makufanele ngenze something awazi ngithukana kanjani. Awazi sengihlule ukuvuka ekseni ngenza itiye. So labantwana baba esikoleni mele bangenzela itiye yabona ukuthi lento ukuthi utatazele ujaha ukudla I know sengikho lama fridge ulele ebusuku angiyazi since ngiphuza lamalontuza ungaphenduka umthakathi ebusuku emzini abasovula ama fridge uzovakasha kanjani udiabetic kwenza kanjani uvula ama fridge ayishudla forgot manje mina ngisayazi lonto le hayi mina ngisayazi straight nantula ngiphathi nomphako mina manje lapha eJobe kutshela hayi ngiphathi umntana wathi hayi mami lo uzocaka ngithi ngicakani mina ngiphethe amashito ukuba ngiyawadablisha bathi wana overdose but I never drink it ngaphuzela ngayithi ngiphuza one and angenza kahle. Hayi lo wenze le company yalama sweet amen basebenzile hayi basebenzile yabona lento lesiza impilo zabantu. Yazi lama pilisi ngizowathengisa yazi ngibone ngecho phela lapha eJobe kujela ngecho umuntu athi lihlo lami ngithi mina ngiphuzile into solingifanele uzongibonisa ngizena omunye ayisayingamupha la sadaye bona lento ayiphisana ethengisa lento malini ayiphisana lento sikahleka samaroma abamromo njalo ungakaboni kahle kodwa niyangincethe understand ukuthi nje bathi mamlini ngathi mase ngijoinile ngizothenga kimi yabona baningi kanjani abantu abagulayo futhi ngoshukela nje ngomuntu eziningi baningi kakhulu so manje vele kuyafuneka ukuthi mawuyitholile into esebenzayo ushare nabanye yabona kanjani ngoba baningi ngathi angesifike ngisho mina ngiyatshela phela eJobe ngisho and udoctor uzokufuna soon ngoba wenza umhlolo phela kimi udoctor uzomfuna soon ngoba wenza umhlolo ngabe ngishiso last week ngishiswanga last week because of babona umhlolo into abangayibona other week bathe bazongishisa laba bakwazi abakwazi ukubona ukuthi yini ekhoseleyo baphendula wabheka ngithi wabheka ungabhobozi ukuthi ngibuyele nawe emuva ngoba phela kuyinsiza ngasinika lesimina lezinto ngisifake zonke edoti hayi mina ngafaka konke mina manje kushini ngafaka edoti awangisebenzeli mfana wami and uhambe uve ngathi umqondo uyahamba mfana mina lemapilisi angukuthi mina I'm damaged I don't want to lie. That's why ngithi into yenzeka I can't believe I'm really damaged mina. Hayi siyabonga ukuthi usuyaphola no siyabonga mama.
Angibhilive ane mina mangizowathengisa amaphilisi ngodlula bonke abantu. Siyabonga manje. Ngodlula bonke abantu. Ungaboni kubuhlungu. Ungaboni ukungezwa mina damage konke la. Indlebe yami seyezwa. Uma icheka le bayibona futhi le bazongitshela labo bangicheka bathi it's chronic. Isuka noshukela. Njengoba ingezwe indlebe. Indlebe ayizwa ithulele nje relaxile. But since ngiphuza lento seyajuluka kanti it was too dry. Seyajuluka manje kufaka i-earbud iyajuluka. But since ngiphuza lamaphilisi. Yes, uyabonakala kunempilo. Iyajuluka ngiyaziva ziyajuluka not kusiphuma amanzi ziyajuluka. Yes. Ubona ukuthi ngathi khona le action eyenzakalayo. Khona ezakalayo, yeah. Kodwa mina ngiyezwa sengiyabona. Ayikho edlula leyo mama. Ngiyezwa fana sengiyabona ngibonga lokho nje kuNkulunkulu hayi. Ayikho edlula leyo. Mama no siyabonga. Ujesu semhlabeni. Hawu usiphethe kahle. Yabona sithi thina uNkulunkulu usihambele ngale business. Hayi futhi ngayeki yona. Ngesileke. In fact sokufaka eAfrica yonke le business. Baningi abantu. Ngacala ngawathengisa ngihlala ngiseJoburg Jail. Abantu abawazi lamaphilisi bazi abantu abafuna ukubhadala. Bafuna amakhavela bahlile kumuntu othenga into leyo ezomphilisa. Uyayithola ukuthi njani? No, I understand. Imali esizidla from nge-first kuze kophela inyanga imali. Nengabi. Ziningi kakhulu kabi mfana. Impilo yakho ukuyibona iyaphela kodwa. Iyaphela impilo ukuyithenga eShoprite. Angeke uyithenge. That's why ngithi mina ngiyazi yonke into engiphuzayo la mlonyeni ukuthi hayi le ngisebenzele isheshe ngiyeke. Yeah, understand. Bona naleya le amahle ngangithembele kuyo. Isimangalise ngisithola ile N lo nginike yona le yakho. Ayisho isimangalise never say mina yamehlo le. Ngangifuna for ushukela ukhuluma ngoshukela. Yawu control ushukela was uncontrolled. Mangifika esibhedlela mina ushukela 22, 21. Abe ngimangala uthe namhlanje Christmas. But manje uthi 7, 8 ngilate manje 7, 8 if I see 8 uyangale ku6. Awunyakazi uthola u32 from 21. From 22. Manje futhi bengasanaba abahlaba ngithi uthini route 5th or no number. Athi sisulahle ithemba mthami mina ngikhathele. Ngithenga uthole ngala maphilisi number yami yaziwa yimi. Suka la endlini ngubrikile ngifikela ngumjela. Ngiyawazi ushukela wami uthini mangifika wathi hayi good girl 6. Hayi manje ngamkhohla kanjani umuntu ozali. Hey ngikhulekela every time. Yabona lokho namakoti nginikhulekela every time. Hayi siyabonga. Hey mfana ngiyabonga kakhulu. Hayi siyabonga. No sithe masikhuluma last time sasho ngafeel ukuthi hayi no fanele size sokubona sikumithe also sekuphathele ke nalamanye. Ngiyabona ngenxa ukuthi soyibonile i-difference and siyabona ukuthi ngizothenga ngalamanye lawo. Hayi ekhliso kwamanje sokuphathela wona uwadle ubone nawo njengoba one lawo. Okay, i-MLS isiza i-colon. I-colon but also iyawasiza kakhulu amehlo. Abantu abaningi babenenkinga yama-cataract abasaboni kahle. Laba banenkungu ibasizile kakhulu kuyayisight bakhona ukubona. And then bese kukhona ne-HRT. Ukufakela ne-HRT ngizokunika 15 yawo. HRT yona isiza i-circulation yegazi. So njengoba already ngoba kusidala uthathela ushukela ngithi ufike manje this week last week. Yeah, mina phela ngiyongaphuza. Yeah, wenza kahle waphuza. Yes. Ngihlali ngaphansi ka. Wenza kahle. So mina ngiphuza one a day. Yeah, ngifaka uphuza one a day. Yabona that's the main one. Nale lokwenyawo after some time angeke usadinga. Njengoba uthathele SLDSTP lo ugoga kunike yona. After some time angeke udinga kakhulu. The most important one ile ushukela oyidlayo. Very good. Mawuna leyo naloku after some time angeke usadinga lo ngizokunika kona manje. Uzokudla mhlambe this time then I don't think you might need isikhathi manje siqhubeka. Oyidinga kakhulu. Ushukela. Yeah, le ushukela angeke ngiye ngoba ngiyabona impilo yami. Ngiyayibona kakhulu. Kodwa lokhu kwamajacamba bokungibamba ngisukuma ngathi plane yalenda. Mara manje ngiyasukumela. Yes. Yeah, bengisukuma ngathi bheke kugogo last week. Yes. Ngilanga lesithule 3 4 sengiyasukumela. Ngisukuma ngathi ngiyalenda. Aeroplane yabona mayilenda nabogogo basematrasini. Yabo kusukuma ngathi aeroplane. Uyaplana nje ukuthi. Yeah, so mina sengiyasukumela fana wami. Cabanga nge-40. Benyana uhlala emasofeni wabantu abanye mohlala athi ha. Awusakhona ukusukuma sewaphenduka abakhuthuzi. Ngithola
esofeni Yeah. ngifuna isitulo Yeah. bathi manje ngiyasukumela mntana amadonna anthulayo No, wazi uyangijabulisa. ukuthi ngikuthanda kanjani Ah, inkosi siyakuthanda, yamakodwa mama. umbulisi Mm, awumazi ngizobingelela. mazi khona la Ku-social ku-social media media, ya mangathi khona something ngiyamfonela Yes. ngiyabona-ke wena sisi maswidi Mm. sewayenza so athi ngenze so ngenza vele Yes, no siyabonga mama. Ngiyabonga. Sijabule kakhulu. Ithi sikulandele wona ke Okay. lama sweet and then Ngiyabonga. Linda, I think vele uphathele umama uthe MLS ikhona ngithi. Uphathe MLS ne charity half yakhona. Umlethele wona. So ngizobe sengiyakuthumela ke mama i-message ukuthi wathatha kanjani ne. But wonke bafaka phansi kolimi. So just ikhat ngizokubhalela nje ikhat ku message. Oh, okay. Yeah. No, but Sibongile senzosala kahle. Yeah, sesiphuthuma khona le. Emsebenzi. Yeah, kuyagejini. Okay. Nisale Ngiyabonga. kahle. Thank you. Nobinda nangathi angacela